Sawubona, babukeli. Ngingudkt Revathi Ramaswamy, ngise-Apollo Hospitals eSecunderabad. Kumele ukuthi nonke nizwile nge-hysteroscope. I-hysteroscopy isho ukubona ingaphakathi lesibeletho ngesibonakude esincane kakhulu. Kungani kwenziwa lokhu? Abantu abopha kakhulu, abopha kancane, abanenkinga yokukhulelwa, inzalo, abakhipha izisu ngokuphindaphindiwe, lezi zizathu nezinye eziningi uma sibheka ngaphakathi kwesibeletho. Lena inzuzo ngoba eminyakeni edlule bekungeke kwenzeke ukubona ngaphakathi esibelethweni ngqo. Manje ngenxa yemishini yethu ethuthukile, asikwazi nje kuphela ukubona ngaphakathi esibelethweni, kodwa uma sithola ukukhula okuncane, okuthambile njengama-polyps noma ama-fibrates, siyakwazi ukuwasusa ngaleso sikhathi. Lezi zivame ukuba yizimbangela zokopha kakhulu. Uma sithola amabhande anamathisele izindonga zesibeletho komunye nomunye, lezi zibizwa ngokuthi ukunamathela, futhi lezi ziyimbangela yokunciphisa kakhulu ukopha kokuya esikhathini. Singakwazi ukukhulula lokhu kunamathela futhi senze umgodi owodwa. Kwesinye isikhathi abanye besifazane babe nenkinga abazalwe nayo lapho isibeletho esikhundleni sokuba sinye siba ezimbili. Kuba nodonga esibelethweni olwenza isikhala sesibeletho sibe ezimbili. Ngakho esinye salezi zimo sibizwa ngokuthi i-septum noma udonga esibelethweni okungatholakala kalula futhi kusikwe futhi isibeletho sibe esinye futhi. Ngakho-ke yiqiniso ezimweni zokukhishwa kwezisu okuphindaphindiwe singathola lawa mabhande okunamathela. Ngezinye izikhathi singathola ukuvuvukala ngaphakathi kwesibeletho. Singakwazi ukuthola isifo sofuba ngaphakathi esibelethweni. Ngakho i-hysteroscopy iyithuluzi elizuzisa kakhulu, futhi ukusetshenziswa kwe-hysteroscopy ngezinye izikhathi kowesifazane osekhulile kungavimbela ukuhlinzwa okukhulu okubizwa ngokuthi i-hysterectomy. Ngakho-ke sebenzisa le ndlela, bangani. Ngiyabonga.